uJesu Kristu inkosi Baba. Ngiyabingelela ekhaya leZwi. Ngibingelela entabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa. Ngiyambonga uNkulunkulu. Ngawe Baba uNsibande nomama. Indlela enisifundisa ngayo Nkosi. Siyabonga kakhulu. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi ezikhathini zokugcina amaqiniso angasekho ngisho nasemabandleni esikhonza kiwo kakhulu. Sibonga uNkulunkulu ukuthi Baba uNsibande aveze wena, aveze ikhaya, avule ikhaya leZwi ngawe. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi ngempela siyavuseleleka, siyakhula ekwazini wena. Sibonga ukuthi iqiniso ulubeka njengoba linjalo Baba uNkulunkulu, kwambulela ngendlela emangalisayo. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe Baba uNsibande. Kuningi esikufundayo nangobufakazi babazalwane. Yeyi uyasakha, uyasikhulisa, uyasikhuthaza kakhulu Baba. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu, siyambonga. Nemithandazo osikhulekela ngayo Baba, usifundise yona, iyasisebenzela ngendlela emangalisayo. Iyasebenza ngendlela emangalisayo Baba. Siyambonga uNkulunkulu ngawe Baba uNsibande kakhulu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe ukuthi usenzele wambula ngawe ikhaya leZwi. Baba usifundisile okuningi ebesingakwazi emabandleni. Hey Nkosi yami uNkulunkulu uzambula ngenye indlela kuwe Baba uNsibande. Siyabonga kakhulu Baba. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu akugcine. Ninomama niphile njalo, niphilele thina Nkosi yami. Nisiphilele Baba. uNkulunkulu ubeke kuwe umlayezo, uNkulunkulu ubeke kuwe Baba lemfihlakalo. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe. Kuningi okwenzakalayo. Siyambonga uNkulunkulu Baba. Naloku kusho ukuthi Jesu Kristu inkosi, isivumo sithi uJesu Kristu inkosi. Siyasebenza Baba ngendlela emangalisayo. Ngiyambonga uNkulunkulu. Siyabonga kakhulu Baba. uNkulunkulu asigcinele wena egameni likaJesu. Amen. Ngiyabingelela kubaNsibande, ngibingelele nakubona bonke abazalwane abakhona ekhaya leZwi nabazalwane basendle entabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa. Ngibonge kakhulu ukuthola leli thuba. Ngiyabonga ukuthi ubaba wangicacisela ngokuyishisela iy'mpahla. Ngangibuzile ngazo wase engicacisela. Ngiyabonga kakhulu. Kodwa ngicela ukwethula nabo ubufakazi. Ngangicelile kubaba ukuthi angikhulekise ngenxa yama-voices aqala ukukhuluma kimi ngo-2020 kuze kube yimanje, and bekunzima kakhulu empilweni yami. Kodwa ngiyabonga ukuthi uNkulunkulu uyasebenza kakhulu ngamandla ngendlela eyisimanga, ngoba lama-voices bebakuyo yonke indawo lapho engikhona khona. Ebezengene ngaphakathi egcekeni ngizwe izigi, ngizwe ngifuna ukugibela phekwendlu. Kodwa njengamanje uNkulunkulu ungibiyele, awakwazi ukuthi angene ngaphakathi egcekeni lapho engisuke ngikhona. Ayakhuluma nje, ngiweza ukuthi ahlala akhuluma ubusuku nemini, awaphumuli ekhuluma, abona ngisho amaphupho engingaphuphayo, awachaze. Asho khona nokuthi kufanele antshontshe amaphupho ami, ngingakwazi ukuthi ngiwabone, nemibono engiyibonayo ayintshontshe, ngingakwazi ukuthi ngiyibone. Kodwa ngikhuleke uNkulunkulu, yena enamandla, uyangibuyisela ngikwazi ukuthi ngiphinde ngikhumbule amaphupho, ngikhumbule futhi nemibono engiyibonayo. And uNkulunkulu ungibonise umlilo omkhulu ngelinye ilanga usha indawo enkulu. Wasethi ngiyokwenza kanjalo emveni kwey'nsuku ey'ngamashumi 20. Lo mlilo lo bengiwubona umlilo engingeke ngiwuzwe emadlebeni ami, ukhala kakhulu emadlebeni ami, bese kukhala nama-voices besha. Bayangithuka, bengithuke, kodwa ngiyaye ngithi uNkulunkulu unamandla. Noma bangangithuka besho yonke into abayishoyo ngami, ngoba
Shuthi imimoya emibi ibona yonke into yethu, impilo yethu nempilo osudlulile kuyo. Angithuke ngakho, kodwa ngiyabonga ukuthi uNkulunkulu ungibiyele ngomlilo kakhulu njengamanje. Awasakwazi ukuthi asondele eduze kwami, futhi ayasho athi uma ngikhuleka abaseRoma 10:9 ayasho ukuthi usevula umkhuleko kwabamtsibandu, bamtsibandu unamandla kakhulu. Ngiyambonga uNkulunkulu, uJesu Kristu inkosi asigcinele nina bamtsibande nawe mamtsibande. uNkulunkulu usebenza kakhulu ngani. Egameni lenkosi Jesu ngiyabonga. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngibonela ubaba uNsibande nomama abasekhaya leZwi benza shefu yabonelela. Baba ngibonga kakhulu uNkulunkulu wethu muhle ngimnika udumo. Lekhona ubaba lapha ogulayo evaleka amehlo wayesibedlela engasachami echama ngepayipi echama igazi. NgoLwesine ke saya kuye ekhaya sethu ipass out ekhaya. Afike ngakhuleka ngamkhulekisa lo mkhuleko umhla ka-18 May namaseRoma 10. Wakhuleka sakhuleka naye. Wabuyela esibhedlela ngakusasa sebeyombona bafika esekhulekile echameni achama ngepayipi negazi lingasaphumi. Ngithi impela uJesu Kristu uyinkosi, makabonge njalo uNkulunkulu wethu adunyiswe. Amen. uJesu Kristu inkosi, apostoli kaNkulunkulu, baba uNsibande nomama nekhaya leZwi nesendlini kaJehova kuyabonelelwa. Ekuseni nje baba uNsibande ngithi angilethe napho ubufakazi enhlizweni yami. Baba uNsibande, ukudibana nawe ngimbonga kakhulu uZanele owadibana nawe baba emafonini. La ngabona khona nami ngathi mangilalela ngizwe ukuthi hayi nansi insali kaNkulunkulu engihlale ngizwa ngayo eBhayibhelini ukuthi kuba khona insali. Inhliziyo yami iyambonga kakhulu uNkulunkulu baba uNsibande, ungisize kakhulu esimeni engangibambene naso selokhu impilo yami yonke nganginalento nje emzimbeni wami engayazi ukuthi ngathi ngibiza ngani, ngoba kwakuthi noma ngabe kuthiwa nomyeni wami nginganeliswa, noma ngabe kuthiwani angiphiwanga umoya okwenza izinto ey'nkuleni, kodwa nje bengakuzwa nje ukunela ekulaleni nomyeni wami. Ngizibuza noma ngabe kukhulunywa ukuthi kanti bazwa kunjani, kodwa into eyayingisiza kakhulu ukuthi ngizenze mina. Labo baba ngamuzwa khona ekhuluma ethi kunabantu abangazi ukuthi bay'phethe kahle kanti bazisiza bona ngezandla zabo mabelele. Yayenzeka kumina leyo nto baba isikhathi eside ngibambane naleyo nto leyo, kodwa uNkulunkulu ngokulalela i-VN yakho ngavele ngasizakala ngempela. Ngathi uma ngizwa ngabhala phansi ebhukwini lami lesisono ngakhuleka, kwanqamuka umzimba wami uthule baba uNsibande. Ngakhona isikhathi ngaze ngafisa ngaso ukukhipha isibeletho, umzimba wami uthule. Nasey'nsukwini njengoba kunemvula nje ngike nganethwa njengomuntu wesifuba, ngavele nganethwa. Uthe uma nginethwa ebusuku ngasizwa isifuba sami ukuthi somile and sibuhlungu, ngaphaphama ebusuku, ngavuka ngakhuleka. AbaseRoma 10:9 ngabasho ukuthi sengiqedile, ngasho uJesu Kristu inkosi kwaze kwaba kathathu. Ngathi ngilala ngasizwa isifuba sami ngathi siyathula, savele sathula unomphela kuze kube namhlanje. Ngiyabonga kakhulu baba uNsibande. Izolo umzukulu wami uvuke eshisa kakhulu, omncane unonyaka, eshisa kakhulu. Emva kwalokho savele ngathi uma ngimlungiselela ukuya kwadokotela, uma wakade ngimsa kwadokotela wavele wahlikiza. Ngamkhulekela ngathi uJesu Kristu inkosi kakhulu, ngamemeza ngamkhulekela, wavele wabuya, ngahamba naye kudokotela. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu baba uNsibande, ngawe uNkulunkulu angigcinele wena, akufihle ephweni lakhe likamoya ngcwele kanye nomama. Inkosi uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi, mpostoli. Heish, ngiyaxolisa kudelete ngethe kayi-2 mpostoli. Nginenkinga yokukhuluma, angikwazi ukukhuluma kahle, but ngiyambonga uNkulunkulu because as in the Bible ku-Exodus chapter 4
verse 12 lapho uNkulunkulu akhuluma khona naMoses uthi yena, now go, I will help you speak and teach you what to say. A challenge yami, I've been having so many testimonies, but the challenge of being slow to speak. So babe mina, I just want to give a testimony ngokuthi emsebentini ngiyalalela inshumayelo, and then ama-colleagues ami beve bakhulume lokuningi. And then it has made me to be aware ukuthi I have to strive for holiness kakhulu. Ngiyende lokufunwa uNkulunkulu ema-teachings akho babe. We must not just be hearers of the word, but we must also be doers of the word. Ngoba sifuna kulibona lizulu, sifuna kuya ezulwini. Cause kusala kwethu thina sibantwana baNkulunkulu kanti manje siyasho ukuthi thina siyamthanza uNkulunkulu senda lokungiko. Hey, bantu bangaphandle bayosihleka. Siyoba inhlekiso ebantwini labangamati uNkulunkulu. Kufuna kona sibantwana bakaNkulunkulu sibambele uNkulunkulu sende lokungiko. Kuze uma libandla lihlwithwa nasi sikhone kuhamba. Nasi sikhone kuhlwitha sihambe naJesu Kristu ngoba kusala kwethu thina kazi. Now we are saying ukuthi we are saved, we are the children of God. Sathana utodlala ngathi kakhulu. So ngathi uNkulunkulu angasitha. Ngiyabonga baba. Amen.